One e defela chiwadi. Bophelo ke bozamme. Ke bulikile ka bo madaese bo diloto empa o tshwana fela. Ke se tshwana fela le semao se sena tšhelete se sena letho. Hayi, wabona yini wena Mafukeni? Uwe uziyenzile self made wena self. Ya, nalento yakho yokusuka ungene phakathi kule gambling nale mtshayela wakho. Khona manje bheka wawina namhlanje anithi. Usasa futhi wadliwa. Yona le mali wiwinile namhlanje. Hayi suka. Wazi lento ifana nokuthi wena urokwaya phambili wasuka wayemove. Ifana ne fast forward ne reverse futhi lento le. Mina nibona ukuthi ngcono wena wazifunela umsebenzi kuphelele kanjalo. Hayi, waziba ke chiwadi. Badimu baka jule bakamphoqa hampe hanga kwa hare ke semao fela sa gambala se sena letho. Mafukeni, please. Niyakucela ungaphoqile badimu bakho niyakucela man please wena ungabayenzi disappoint baqale ukuthi bakufunele umsebenzi konke kwamba kahle madoda ningasifonele sonfonela thina lungile kodwa wena ndoda ngalesihluthu sakho walibona iphoyisa nje belwenza ukuthile ngaleso hluthu okay lethana amafoni sorry chief nduna nduna chief ikhona into engifuna ukuyilungisa la masisha lungile ushasho libuyise siyabonga chief yabona bona mone bare baba ka motho ya ka hlwekisa mabiki cleaner symmetry hayi nange kaloka Mafukeni awunitshela wena wafuna umsebenzi or wafuna kulunga aziba kinjilwane ikhara hanze ukuthi bojwamba amabili ka mushini ku fana ntwe se ntshaka letso wa re phazamisa ku re betsa ka khotso hayi baba Makiza man wazi baba Makiza le ndonda le iyadlala nenhlanhla yeraki yakhe yokusetshenziswa lapha manqwatsheni wasemgodini wase graveyard manje pho mina sibala ushoke mina ngihlasela nabantu abathula bathedwe neempimpi zeni lezo ukhuluma ngazo mina ngenaphi lapha hayi bopela mole re kampa ra emela chawe he a ka papila e fresh ena ja khale ke kwenze bo dithupu le batho ba shile mona. As far as I'm concerned Ntanga iniphatha kakubi lento le rand money la livuka nami yandohlula ke ngoba ke inento kwenza nepolitics le ngoba ke ipresident yavuka igula funding pinapineka yesha kanti ngathi into kwenza namathuba omsebenzi ngoba xa ihlile uyaphela umsebenzi nyamalaliyana nepetro ke nyuka intingi iphela phezulu yo baba yebo ndo Nkomoze yeah baba ngiyazi ukuthi awungazi mina ngingundwandwe ngibuye endwendwe hayi cha inyanga mina ngichawuli ngakusiza ngaphi yebo baba ngisanda kuqashwe njengoba ngibona ngifakele uniform yamaphoyisa nje baba manje baba ngidinga usizo lwakho angakakuzwa kahle Zwide usukhulumile impela kodwa ke hayi angithola ukuthi ufunani kumina ngempela amakhathakhatha baba umthetho wami ngomuntu ofundile baba manje ngifuna umchuno nonsumpa abasheshe bangithande baba bangikhuphule bangipromote ufuna ukuhlala kulesihlalo esiphendukayo esiphezulu hayi ulalela ufika kumina lapha na endlini elum 8 noma ngasikhathini sosithola sihlale phansi sixoxe ngobona ngawo ya bama kanjani ya good oya mina chap hayi Mfukeni sample paper man Mfukeni utheni ngadingi paper nje kaka buke pele mina ndazi bona ditaba chawe dithabala empa ke libala kaofela mali ka usia tsa hao tse dipolitiki he ke le jwetse bontate le tsebege hore nna ho kwa ho sane ke nka lifi hayi wena Mafukeni ungathatha kanjani lifi ungekasetshenziswa nekusetshenziswa yimuna hakuwa ka lifi ya mona room 8 ho kwa ho sane le ke bala ka le mpana ke koropa mona hore ke fumana na go engata ene pa etse hore ke fumana mosebetsi no never wayazi ukuthi uwe uyedwa di ukwazi ukuspekela nekusiklinela la hayi suka futhi wena ubani waza kuthatha ukuthi uyosetshenziswa ngoba ubalekile esikoleni udara futhi wena uyenzile Aspire Mfukeni nceda ukange lapha ephepheni kukhona indawo apha endibone besithi bafuna khona imanager emnyama bathi yilento okuthiwa yi-affirmative action indoda emnyama mfondini ya kujwethe ndoda emunyama yo ke nna he ke le tjena he nna ke ba follow ntate ke full of action
ebile ke a tseba company tse di sebetsa jwang di reta go nka batho ba batsho di ba tse di gateng ntho le ba bitsang rent a black uyabona ke mfokandwandwe ngifuna ukuwenzela into yamehlo mina uyabona lo muthi lo uzothi njalo ekseni ukuthi kancane thinte lapha emashiyeni isiqabo lesi mina bese ke ukuthi lo funa ufike eqala njalo emsebenzini chele ngawo yonke indawo chele ngaphakathi ungakafika umuntu lonke wona uzokukuthi ulume la funa ukuba induna lonke eoffice mina hawu baba usho ukuthi maduzane ngizobe ngishanga emendlela ngihlele officeini lami ngithuba abantu ngingasathunywa mina njengobusho nje ngicela ubeka imali yami laphansi inkokhelo yami keep the change hayi ngoba ngukepha ushintshe ngelinye la ungangijahi ngawo thatha le mithi wena uhambe uyoyenza le ngikutshela yona ungayibongi futhi ngoba uzoyiphuphisa hamba okay Magumani ako gade ka miriani ya u stofu munu muna kina go pya yina man ka bona no riko ja yona miriani ya yo ba tsa mfoma na ngeke ba tsoba ba jwang hayi wena Mafukeni ukabanga ukuthi thina singadla muthi wakamagwana never ufuna ukuthi wasetshenziswa ubusiku sonke sahuda lapha ubusiku bonke never Mfukeni andiubona umsebenzi okufanele yapha yonke lemisebenzi ingehla ku as far as I'm concerned ya ukinisile wena atsho ayingaleli kinisa lakho hayi madod mina ngithi umfukeni akayeke ulokho efunana nemsebenzi emaphepheni akahamba elapha kula mahhovisi eyibonda lezabeshana zitoyitoyi khona izomnika umsebenzi ngoba unesipiliyoni zetoyitoyi yabona ke inkinga enkulu lena ke yona Nkomosi yabona lapha emsebenzini uma ngekho umuntu omazwe ngaphandle ekulungu fanele Mafukane lona abe nomuntu mhlamba amazwe ngaphakathi noma oyisihlobo sakhe yes bona ke mthize ukanithi mo matsingana ho ya ka hore o mang le hore o tsebana le bo mang o bapala le bo mang o buisana le bo mang hape o be le yona child ya tjotjo ngola Dear Mr. Honorable Ntate Tito Mboweni ya ratehang ya muhle ya Mfukeni nawe bhala matswele kibhange singeza bana ungalibali ke ntanga ungabhali ngeaddress yalapha hostel bhala from Sentin chawe right ha tsole mpile he natabang ke kopa ho ba le tsola ha le tshiadi hore ha wena monghadi o bala di milione tsa tšhelete ya pampiri nna be ke bala dikhoi Come in. Sophie matandana yami lijuba lami limhlophe Hawu Benson, ekseni kangaka kwenze njani? Ungiphuphile noma ile sikhwele sakho? Hayi Sophie. Wayazi mani ukuthi mina aninazikwehlela musi anithi. Ya kodwa ke kukuphupha uyazi vele niyakuphupha. Sonke isikhathi mina noma nizihanjela nje niyakuphupha. Nithi noma nilele Sophie wami niyakuphupha. Nithi noma senifile niyakuphupha nisidunju nihlale nikuphupha mpela. Hayi wena sengathi ngikhohliwe. Shononke ekseni kangaka kwenze njani? Hey, wazi Sophie shame. Wazi niyakawanga. Kune program lapha. Wazi Mafukeni, wazi sogolera kafuhlungu. Manje mina niyakawanga ngithi ngono nize lapha ku madam yakho. Nizomufenela umsebenzi. Mhlambe noma wathola ukuthi ayenze garden boys njena ukuthi asetshenzwe nje Mrs yakho izavuna. Oh, hayi. Lokho kuzoba inkinga kakhulu. Umedem wami akasawafuna ama garden boy. Zolo lokhu khona enye efikile la izenza sengathi yazi. Hawu umuntu wenza umhlola. Nangwe thatha ama bloom ewabhekisa phansi. Hey, wenza okunye nje okuxakile. Manje umedem into ekhona sayifuna ufuna igarden boy ene certificate. Hayi kutsho ukuthi nihlulekile ke ngoba mina benithi niyamzamela.
bye Violet. Nka uthusa ntate. Bona mina mme. Na ebe nka mona mohadi ntate Ditomboweni. Bona mona. Ke ba ka monyalo ngolo lena la ka sebele. Hobane ke a tseba hang ka o nyalo ona. Wena le ke la fihla ho yena. O go le tabola tseleng ka baka la mona ona wa hao o ke tseng jealous down. Hai. Ha ko fumane hore ntse o batla hore ntate. Ha ke a bona ona hore ke ka ngala ke. Wena go tsebang ka mosebetsi ona o go batlang o ne thumisa ha le khale. Wena etsa tjena he. Jwetsa ntate mohadi Ditomboweni hore Thabang Mofokeng o teng mona ka sebele. Thabang yana ka twana to itwa le yana a etsa mama tole phezulu. Hey ya yana o ka mokgopole. Helang basadi. Ntate, mona ha se di office tsa Ditomboweni. Ke cash loan ya Mr. Toit Minar. Ka potso tsena ntate. Tloha mona, tsamaya pele ke bitsa di security. Ditomboweni o kwa Reserve Bank. What's happening again? Professor Ginanori, TM Finance, EMC, Ditomboweni Finance, good finance, and I Samaya man, tloha mona. Angimfuna ofa mina ngifuna cellphone. Hamba sikhundla ngophuka sikhundla. Ifoni le makebamba mayihlale naye ihlalela phansi. Isikhundla sakho leso sizogcina lapho. Mina ngifuna promotion asikhuphuke. Promotion siyaphezulu higher and higher. Promotion asikhuphuke lesikhundla madoda. Kunzima ihandle ya akuthola Sikhandamaye qhubekani wenzani qhubekani hayi manduna awunduna ngithi uzobuya ntambama lokishini yini manje angibuyanga ntambama ke Sikhandamaye ngiye khona manje Ndwantu ufuna ukukhutshuka ngemithi hayi so sorry nduna akho sorry nduna lapha ngizwe hamba ke uthatha amanzi abilayo ufaka uchipuchi uzowasha le mithi osuyikhala lapha kuleli office angizwe yeah so nduna man bengicela nje ukuthi uNtsumpangazi ngalenda uNtsumpangazi fana kwazi ba udadweni Utamusa sangaula hana ruko spaza mo. Ke mai teng ko Reserve Bank mo. Man. Let's fela ke mona ba ke personal ibile ke hamonate. You want to see some money? Let's lock him up. No, let's leave him. Sama mo pele ro pala flex. Wandeni ndifuna ukwazi ke ngoba le ndoda uMfukeni ihambe njani napha eReserve Bank kuDitomboweni. Kaloku ndifuna ukwazi na ngesingesi sami ndimbhale sona mfondini. Hayi ungabi naxhala Nqonde. As far as I'm concerned, ngimnikile inumber yami ngathi azamane phone asixele buhamba njani. Hayi masimnqole ithamsanqa. Ndinqwele into amakangena asebenze phakathi kwethu. Mhlawumbe nale rand ibheke imanelala vuka mfondini ingama nkqi kuMfukeni. Uyabona wena Nqondi into endiyithanda ngalento kaMfukeni ukuba ayokusebenza pha kuba uDitomboweni uzawukasinike neloans phaya kwi-Reserve Bank yava ke funeka sibonelele kaloku uTito. Yes, Dima. Ke ntate monghadi Ditomboweni. Bona tate. Ke batla ntate monghadi Ditomboweni. Wena mo jwetsa hore ke Thabang Mofokeng o ka utlwisisa. O lokile. Ba re ke tse holo. Motho se na tsela ile nkane. O founela Mr. Mboweni wa ditjhelete. It's not easy umufumana ngwaneso. Hello. Che. Appointment. Bon. Wena mo jwetsa fela hore ke Thabang Mofokeng. Yana le teng hane reta toito yane ba isang matolo phezulu. O ka utlwisisa. Hello. It's not easy. It's not easy to mona man. Mfana how this koro korena e khathile. Ibile go jwetsa hona jwale ke lo sebedisa card phone mme go jwetsa e kra bonolo government e. Aha. Hey, Baba Makiza, senibuyile phela kodwa nihambile beti kanjani? Hey, umtshentwe nisubuyile manje. Isikhathi uhamba lana ekseni wangitshela uyahamba, obuvula inyamalala ekseni. Hayi, Baba Makiza, aninyamararanga mahara. Phela beniyefunela Mofokeng umsebenzi lapha Machiki. Utholile kodwa lo msebenzi?
Hey, anithi nichilo kuti niambile bed. Wazi madam wakasofi wati. Ati yena wafuna i-certificate lesi se-garden boys yakamafuke. Umhlala kaJames ke le. Isitifiketi sobugadini siboy. Hey, Baba Makiza wayazi nawe le marango. Yonke into yahamba ne-certificate. Nisho noma sewufile, bathi bafuna i-happy birthday ye-death certificate yakho. Uphi yena Mafukeni? Angamboni. Ayike kutho ukuthi Mafukeni nizomubona makabuya ke. Mina yithi nihambe niyoziyenzela mudoko nizidlelela parumi 8 phakathi. Ubonga mina mfa. Ngoba uNtsumpa besathe le branch lakhe lemnyama ligcwala umoya. Ngakuncengela mina. Ngiyabonga kakhulu. Thank you very much. Ngeke ngiphinde futhi. Ngizolinda wena ukuthi ungitshele ngendaba ze-promotion. Hey, manje akuqala. Sesontweni la. Sukuma. Konke lokukhombisa uthando. Hawu, induni yangithanda. Wena. Ngiyakuthanda, uyangithanda ngintombi yakho yini, he? Induni yangithanda ngintombi yakho, ha? Don't ngini wena. Lalela. Nakho kumele ukwenze. Hambe lapha nesitolo. Uyongitholela lokho kuthiwa i-full chicken. Hamba. Ngicela imali. Imali yani? Phuma la. Lethi mko. Ungabuyi lapho ungayiphethe full chicken. Uyangithanda. Siyathanda. Account nawe Mfukeni. Ayingene nesuthi elihlaza Mfondini. Lithi yamazi ukhe uTito. Yabona uTito Mboweni lo unemali ezininzi sebenza kuzo. Lithi kwakhona Mfondini. Basela kunyutshwana. Uyabuphezulu into ekubiza whiskey. Wow. Uyabona ke le letter le application. Lingayithatha linene lise straight kuye uTito. Exactly. Ubona he. Umunati. Kiri ngondo kai kapa kai mo ke client in office ha ba khoshile khala bona nta tsona he o ka tsotsa ka di ba bonola kodwa ke guys you know nani there's nothing for mala ngizodinga nje 150 for a favor yami. Mfondini imali eninzi kangaka siza kuyithatha phi imali engako? Umfukeni lo akakaphangeli usafuna umsebenzi as far as I'm concerned. Shine kwedeni kanti ngoguluva katsotsi nandisithi u right njana buke penqondo ndati kuri wayikuqhuba bhuta wena honka fela lo ngolo lena uya honka Tembuweni umniya lona munhu letse le phoka whiskey amnati ibe watya 150 it's wona so thima hawu kwedeni kanti ngutsotsi uguluva katsotsi kanti ihlelwe nje sis man angqono uyamazi no Tito Mboweni hamba Siba ardangi abaki njao ke munyolo ke munyolo chawe man ke mujaka susu ke mujaka lengwele ke mo rahakake ke mo tsamana ka ofela chawe man irhaja nama muthonkana akatela saja motoho ke matsufi Nonde azifana soyika Mfondini. Ukayika yazi into endizayenza ngizawuthatha le ndoda Umfukeni ndimse kuBus John ndiqisekile wena Ngcondo into yokuba uba ndingahamba naye andibone ndihamba naye angamqesha Umfukeni. Uyava into endizayenza mfowunela uBus John apha kule phone yam ndimcela uba masihlangane halfway usale kakuhle Ngcondo. Enkosi mntakwethu. Enkosi tshana nam ndiyothuka ngoku. Inkosi Ngcondo. Shilwane. Kanti Umfukeni akufanele bangabe usebuyile azosazisa ukuthi uhambe kanjani. Ayiphuza kahle wena. Phela ningubonile ajikima ayakwanqonde netry. Hayibo. Kanti manje laba bantu. Kanti bekufanele ushawe benomfukeni beze lapha. Bazobekela thini ukuthi bahambe kanjani? Awu. Babika yini manje ngoba akekho umuntu wafika. Moses. Bus John. I don't mind hiring your friend, Mr. King, but will he be able to do the tough work of carrying 2 bags of cement and run with it? He looks very skinny. Bus John. This skin. I am benefit. Gifiti ka hari.
ubona ngibulela he bufiti bona bakahari. Kodwa Mfukeng awukaqeshwa nguPastor John. Kodwa uthetha too much man. Yintoni ngawe mfondini? Moses, will you excuse us for a minute? I want to discuss salary with your friend Mofokeng here. I'm going to hire him. Oh. Hey, wena Mfukeng. Now, my friend, I'll start you with a salary of 350 rand a week. And then I'll make it 750 after 4 months. How's that? Yeah, Pastor John. Hey, I'm clever. I don't work 350 a week. I come back after 4 months. I sell it 750. What? Hey, you good kid.